no ingane idlalela phansi boma wengane wayinika ingane idlalela phansi ngiyabona ukuthi simo simcaye kanjani ngiyagolwa la ngaphandle ngiyeke ingane idlalela phansi man khosis right ngibingelela mbazane right kunama file engiphethe ne ngizobiza abantu ukuthi ngiba attend. Should I find out mangibiza la, should I find out ukuthi awumpompanga hayi uzoyisola because uzohamba uyoqalela eline eback emuva le. Yes, niyayizo into engisho base because manifika ekseni ninikezwa amakhadi mancane kangaka ukuthi nihambe niyompompa. Nina ndithanda ukuhlala nithi nenzela ukuthi bangasifohli kwazi mina ukuthi kusetshenzwa kanjani la ekhaya ne nibolalela. Should I find out ukuthi awumpompanga uzoyisola. No? Right. Dumanezwe samkelisiwe awumpompanga emuva eback kho Ntando sambeni Nkosi yami no busa giletha